Welcome to Ngobo 20 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. For breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.com. Hey, tada. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 3, Golden Arrows 0. Bafo, kunjani? Bafo. Hayi sibonge bafo akusafani Ngibamba ngesandla bafo. Bafo akusafana nangesabatha bafo. Yeah. Ngesabatha ngoba kwakungeve kunzima kwangakhulumeki bafo. Ngakhohlwa nje nokuthi amakhosi asiwabongela ukuthi aye esontweni elikhulu la kwaShembe. Lapho iParis yafika yakhona yathola amakhaphu. Yashinkomo. Yashinkomo. Yeah. Mayifika inkosi ngoba kwa trenda nje sibabona oJunior eMtawonge bekhona lapha angazi ke noba letsizwa sekuphakameni yenza umenemeneni yathi cha Mtawonge ngizokuthandazela uthatha ikhaphu cha uMagebhula ngizomthandazela ukuthi abe phasi ngiphakamise wena ngoba phela kwaqala thina ukuyocela izibusiso kuShembe kodwa wanikeza amakhapu awu3 awu5 nje uye besabhekile bafuthi manje namasowuya nawe futhi lapho uyocela le ndoda masejikela njengotshwala esiswini madoda isinikeza amakhosi cabanga phela abantwana bakho laba abanikeza phela ingane mazilandela uyise la yakhona usola kanjani no bafo into engayiphawula bafo sizongena kule game namhlanje I was not aware bafo kumele ngikhulume la we channel I was not aware ukuthi after such long time iships inga-ashifi lutho isizwe besinkingeni enkulu kakhulu le final isifundise enye into le final ukuthi thina ma opposition asiqale manje sincenge imanagement yeKaizer Chiefs ukuthi those people abarana ibrand abathatha ibrand serious le match ebeyisaturday mhlambe bona abayibonanga ngendlela esibone ngayo bokuyi World Cup le nto yama fan park sasagcina nini kwazi into yama fan park kwaku into ka 2010 la aqwale wonke phama ama fan park masokuwinwa futhi bona ukuthi hey this is a big achievement ushintshe yonke into wabubona hey bafo basamba la emagarage ngithi sisuke eThekwini singena eBP garage eCatholic singena namakhosi kushawa ingoma sisuke eCatholic sawongena eMentros kushawa ingoma together nabalandeli beChiefs nebeParis bongezusho nokuthi iParis idliwe uyazi nje that spirit pop stick please try something new next season sibone something else ukuthi all along thina sabalandeli siyahlekana vele but was not aware ukuthi abalandeli beChiefs besebelimele kangaka enhlizweni le win ya Saturday ibonisa okukhulu ibapholisa amanxeba siyacela ake kube le Chiefs esiyazi ukuthi izongena icompetition izibambe siqine no matter kunzima kanjani ukurana ibusiness yefootball ngoba phela abadlali nabo baneyayo behavior but try all means ukuthi utshela abafana bakho ukuthi niyibonile na iNedbank Cup ukuthi ibe ne vibe enjani from inside the stadium kuma fan park that's the first time in history sibone final efana ne World Cup nazo bafo siyabongela amakhosi ake sibuye bafo sithi namhlanje bokuyi farewell game ye Spanish Guitar awusahamba Spanish Guitar ngiqhawule bafo ngibonile benibeka iflag lapha ngibona ukugibelele phezulu uqhoma lapha bokumele bafuthi noma ngasazi lesasingise sibhale lapha kodwa ngibonile uzobhaliwe besama ukukhuluma iSpanish ya boku iSpanish lesaba futhi nama Spanish abona ukuthi no eOrlando kanti baphethe yonke inhlobo ye language bayazi ibhalo ibhini la ibhalo ngibona uJose Revilo kwathi ya no besibonga imisebenzi yakhe lapha besithi siyabonga imisebenzi emehle ayenzele i-team ubuyise ihappiness kithina abalandeli simfisela ijeni enhle ne the best of luck lapho azahamba ekhona bokuyilo mibhalo nje emihle simncoma ukuthi cha sihleze simkhumbula mangabe bona ukuthi izinto azihambi kahle mayiqala ijeni entsha azi ukuthi mayebuya ethi Dr Ivan Khoza ngibona ngathi akuhambi kahle la ngikhona uDr Khoza mayenze kanje this is a first time in history
kwi-Orlando Pirates Football Club. Ukhosha wami kanje. Ukhosha sim-honore ngalendlela. Is the first time, even not in ku-Pirates kuphela, la ku-PSL. This is the first time of which kuyabonakala ukuthi i-scout esasisitholele uJose sakwazi ukuthola umqeqeshi ngempela ongarasi ongathini ohlele ismayila. Remember amagama bebizwa ngawo kuthiwa iplumber. Size sivume ukuthi hayi kulungile lethu sizothanda njalo iplumber lethu sisodeseka, but i-achievement since Africa day 1 wonke ama-competition akukho la sithi akasijabulisanga khona, even ukufeyila ukuthola i-league, but position number 2 ulwele. Uyabona ucabanga i-Nedbank ukuthi from last 32 uyophinde uyofika uyodlula ku-final uthi uyidefendele kwesithathu. That is a big achievement bafo. Ingakho sithi hayi sake ncame konke sinako sisesha amaphakethe senze sure ukuthi no abafowethu abasprintela imibhalo ezasijabulisa ngisho ne-team, ngoba even the team was a surprise. Bengekho aware bafo, bengekho aware. Yeah, that's a surprise ngoba yonke into bekuthiwa surprise because besiprepare for igame lokugcina la e-Orlando. Uma isiteam isimemezela ukuthi no things are changing now. Just today he's a farewell game yakhe, but no not a share because bese kuvele kuma plan wethu ukuthi kumele simbone uthando. Exactly. Yeah, no siyabonga bafo. Umqeqeshi ozayo umyalezo wakho kuyena ngiyazi ukuthi ungangakwazi uqagula ukuthi ubani, kodwa umyalezo wakho yena ngoba uJose usesethe i-standard ukuthi sabe phezulu kakhulu, hayi kakhulu kancane kakhulu. Ayena i-standard isiphezulu kakhulu bafo. I-Pirates team ye-history. Each and everyone mangakutshena manje ukuthi uDavid Fandle ufike eTanzania kwiSimba wenziwa kumlando. Kumbula umunye bekade la ku-Pirates. Uyabona baningi abaqeqeshi. I-Pirates ine history ehleliyenza bafo. Umqeqeshi ozofika without doubt ibalance ngicabanga ukuthi i-backup if ne foundation azoyithola ikhona ku-Pirates izomsiza angeke adelay naye bafo. I promise you umqeqeshi esomthola uzoyidefenda i-MTN 8 kwesi4. Ngiyakutshena, and then uzobe esengena mhlawumbe ke yena ne-league uzoyithola because i-challenge sesinayo manje kwi-Orlando Pirates Football Club sesiyafisa nathi ukuyibona futhi iphinde ithatha i-Betway. I-Betway seside lesikhathi asimane sithi sikhumbula uLucky Likhwati bene-root crawl no Julius ulokuza no Jose League wayishiya yaqedelela Parashos. Siyafuna that cup siyafana nawo ukuthi no siphinde sibuyise isithuze, although nawo lawo asizile bafu asizile kakhulu. Yazi i-happiness ebeyithina icishe yasibulala kahle kahle. uJose uhamba nje icishe washiya esigubhela amathuna amaningi kakhulu, idumbe eziningi nge-happiness nje injabulo bafu. Awuzwe isigubhu basikhala kanjani, ubheke emahlanyeni bakuhlanywa kanjani. Lesobu namanje ngizobacela abalandeli bePirates ukuthi enikhosha ozofika simpe that love esiliphe uJose. Ukuncoma bafo bambe lapho kubalandeli, ukuncoma abalandeli bakho namhlanje into abayenzile. Ngiyazi ukuthi uyiphathi yabo, but then ukubancoma nje kuloko abakwenzile namhlanje ukuthi inqopho omlando uyina ongayisho kubona bafo. Angiqale nje nge-center line nayo beyenze yayo imibhalo yacula nangoJose mfowethu, that spirit ukuthi uJose siyamvalelisa. Ingazi ukuthi isithungile sayakha yamnandi. Ngibonga amahlanya behind the pole anze imibhalo eminingi kaJose yabese bemnikeza ke manje flag lamahlanya ne-t-shirt amahlanya ukuthi lapho ehamba khona emamall mayifika kulowo mazwe azabe ehamba khona akahlala afake nje ababonisa abantu libhalwe nje emahlanyeni. Khumbula ke bafo kunabantu abanga understand ukuthi mayizo kuthiwa emahlanyeni that khona yafonywa uZodwa Khoza still alive the later or what uzo Jwaka niyawazi na umsebenzi ukuthi kusamele nenze umsebenzi omkhulu kanjani wathi manishaya ingoma behind the pole ne protector your goalkeeper. Mase kushintshwa u-striker sizokola i-opposition goalkeeper simple because u-goalkeeper all the time ulalela umsindo wenengoma zena sagcine ekhohlwa ukufocus egroundini ezingoma ishaka nathi agcine sedance ibhakuzi net of which ngespirit sikaZodwa Khoza bafu ngithi hayi long live Zodwa Khoza, long live we keep reminding you siyakuthanda. Danke bhuti, sabona kakhulu. Nazo izo bafu hayi sekunjalo.
For your soccer updates and breaking news, please visit www.ngobo2010sharpi.com.